ivesi ekuthiwa bachitha nengalo enamanzi. Inamandla le ngalo. Ingalo le. Shembe lo mpeteshe. Ingalo le umqala angazi hloboni yengalo le. Lo mthandazo. Noma ungathi uhlawo, noma ungathini kodwa ingalo le. Etakula umuntu esekufeni impela liphilile. Lo mthandazo wesabatha. Wabachitha ngengalo enamandla wonke. Ngoba umhlawakhe wakhele umhlezi. Oh, abachitha ngengalo enamandla amakhanya avuka nqoba inhlabathi ngoba nina nikukhanya kwezwe silapho namhlanje. Amen. Ukwenza wena uyalisiza izwe nikukhanya kwezwe nina nifuze ushembe ungabe nifuzile ngempela. Unyazi lezulu ngisegoli uthi omunye bireti mhlaka 67 baba uyohlonishwa fulaka nesha lapho licishe ngempela faka amasuti fika lidelele eThekwini liphathi ithe onyazi lezulu labonke lapha ya bathi hayi shozi musu yeke into kuthela umoya phansi uthe unyazi JT sisile manje besikuphi lapha Nazareth last town bathi ngoba bamba intaba nje usebonakala ukuthi uClever nami nobunyazi yini ngokuthi ngiyavela ngithatha ngikhombe eKenani abonge shela unikhiphile kuyonke ledala kuyokuba ngentaba seniphumile kulomjonsiswana kuthiwa uyi-peacemaker umenzi waxolo uhlakaniphe kakhulu bambala amalida akwazi kwenza uxolo amalida amaningi kakhulu kodwa ifincile lekanhliziyo yasikhombe eKenani manje uyi-peacemaker kumele ahlonishwe nina nokukhanya.